naye mtangazweni ovua singalibale okoso owahlabeni sonke vuka nathi
izweni senhlanje njengamanzi njengoba inkosi unyazi luthanda ukuthi senze into eyodwa ngesikhathi esisodwa cela ukuthi uNkulunkulu ke afake umoya wakhe ukuthi singehlukana sibumbane njalo sibe into eyodwa lefuna uNkulunkulu owunyazi lwezulu esampho inkosi uthi siyabonga ke inkosi yokusiza phakathi labavale benkosi bobe sebebuyisela umsebenzi kaNkulunkulu endaweni yawo amen Gosi bubuse Masibheke enkosini nabakhokheli abanikazi bomcimbi asazi mhlambe amaNazaretha aqala isikhathi sika-1 kuyasetshenzwa kuyatatazelwa kuyavalwa kuyahanjwa sithe obaba bavangela umcimbi kuhle usheshe uqale so abaseGoli umuntu amaqanda ama-accessiwe amaqanda ukuze abantu bakwazi ukukhululeka kusenesikhathi kube-ke izinto ezenziwe ebusuku kube sengathi khona insizwa engicalazayo lapho kuthiwa uba u-DJ oza-ke emsibili zenziwe ngesikhathi sizocela ngikuthatha umbhobho emva njengoba sekuthandaziwe bayazi abakhokheli ukuthi bahlelene kanjani kodwa bangabi baningi ukuze kusheshe isikhathi ukugcineka abakhokheli abakhethiwe ukuthi bazoba nezwi basitshele ukuthi kwenzekalani abantu ngokwesonto abakhokheli sebedlulile kulo mcimbi amen Bonga nje ungena bathole ikhaya ala lifike emzini wababa isanda leza suke ey'tabeni zakamashu ngicela udlulisa nje angazobambezela umsebenzi ubona owathoma umdotshwa kufuneke umdotshwa adlule kuwona nomsebenzi sihlangene nawo namhlanje so uma ngabe kwenzeka kuzwakala ukuthi khona umuntu uhambile emhlabeni uyabuza unyazi ukuthi bese kwazileni ukumukela ibandla ngoba mangabe unganikelanga ibandla noma usumemeza njengosise ngumkhokheli phathi waleli khaya
Mongamukela ngibandla mesethi umkhokheli amakhosikazi uyangena 14 amakhosikazi ayibonela umuntu angamazi ngoba akawamukelanga naye futhi ngeke kwazi ukumukela bekhuluma. Ngithandlulise nje lo myalezo namhlanje sokwenza lo msebenzi onjengalo ukuthi uNkulunkulu angasipha amandla sikwenze singaze sifiqwe lesi sikhathi sokuthi ngelinye ilanga uShembe uyafuna siyosebenza emasulini mayibonge Nkosi. Amen. Inkosi ebisemzweni. Amen. Uma ngumkhokheli umhlanga uMagumede. Amen. uMagumede koshadele kaMhlongo. Amen. Ithempeli sekwenameni kaMasho ka-M. Amen. Section. Mungu kakhulu kodwa ngokuzalwa ngizalwa intamo njengoba ngizoyihumisa nje niyolala ekhaya kithi la ngizalwa khona. Njengoba nihamba nje nifike eKhenani niyalika ngizalwa khona. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Oh, lo khulumayo ke umkhokheli uMamgwena. Ya, umkhokheli owathelwa ngenyongo ethempelini laseNhlala kahle eVali e-Orange Farm. Bantwana basezulwini kwindaba enkulu le esihlangene ngayo. Ngayikude nje labantwana laba bagcotshwa emva kwami. Mina ngagcotshwa ngo-1995 bazogcotshwa bona ngo-year 2000. Kusho ukuthi njengoba singabala baneminyaka ewu-25 beyabakhokheli. Mina ngineminyaka ewu-30 ngumkhokheli. Bantwana basezulwini singakhuluma kakhulu
isikhathi siyoba sincane. Ngingakhulumi ngento engingayazi. Ngomkhokheli uMamkhwena ngingakhulumi ngento engingayazi, kunalento engiyazi. Njengoba siqila sonke, uyabazi labantwana. Umkhokheli uMamncoko ubehlala ecaleni kwami. Amakhosikazi ka-14 ngaze ngagcotshwa wahlala ecaleni kwami ngoba sengigcotshile abantwana basezulwini okukhombisa khona ukuthi inkulu indaba iyeza iza kancane base benabo bayagcotshwa-ke ngoye-2000 ngifuna leyo ndawo icacisele-ke ukuthi abantwana basezulwini njengoba siguqela esabuthiwa abakhokheli abadala bakulelizwe sagcotshwa ebuhleni bamaNazaretha. Iziphika zethu zagunyazwa umkhokheli uMampanza nomkhokheli uMerethi nomkhokheli uMashezi noMagwabaza. Namhlanje abantwana basezulwini sizophakamisa ukubonga okukhulu phakathi komdonsi isandla neso ukuthi namhlanje sefikile umawe ekhaya. Ngikholwa ukuthi zonke izinto zenziwa masengithi umawe ekhaya khuluma ngoba senginyanisekile ukuthi konke kuphelele kwenziwe entambama yayizolo kwaphelela. Namhlanje sizoba ofakazi, sizoshaya iziteni zokuthi lento siyayazi maNazaretha. Sekukhulumile umkhokheli wakwaMashu qedile ngeke ngibuyele lapho. Thina namhlanje sizoba ofakazi nje abaqala ikhanda ukuthi namhlanje siguqela phakathi komdonsi esandleni lezo sizokuthula umkhokheli. Namhlanje nayo ifika ekhokheli ibandeni ngabo umkhokheli uMamncoko athi mhla ifike ezulwini ethi sontweni bese kunyakaza zonke yonke le ndawo inyakaza maNazaretha. Ngani ngoba kukhuluma umkhokheli wanekhaya osethelwe ngenyongo waqedwa. Khuluma umawe ekhaya. Siyakubongela mkhokheli noma ezinye izinto zingabongwa. Zikhona izinto ezingabongwa mkhokheli kodwa siyakubongela. Bathi omnye umkhokheli ofunde kakhulu wathi uyabona uMamkhwena ungabokunako okwenzakalayo. Wathi yabona ungabovuni ethi mawugcotshiwe uyisiboshwa kodwa uzobuyisiboshwa uyipholisa likaNkulunkulu eligadile ayibonge inkosi. Kodwa manje samapholisa kade amakhosikazi masiqamba nje amakhosikazi abakhokheli yabona nawe ubona ipholisa yabalela ya samapholisa thina kade omama bese khuluma ke nomama wathi bogcotshiwe ungabokuthathela phansi because it's a privilege. Yeah, washo njalo bathi awu nami ngakhuthala ngoba sibone ngathi ngilahliwe akala phansi manje nami ngazigoqa kahle ngathi kanti yindaba enkulu nami phambi kwaNkulunkulu. maNazaretha ithi inkosi yamakhosi masifika siyaya khona manje kusokusela amazwi amabili amathathu ithi ngeke bavale indlebe obaba bamphilanga phambili yabo sengikhuluma nobaba bashumayela abakhokheli manje. Ithi inkosi yamakhosi masifika siphethe umsebenzi wawo siphethe imphefumulo yabantu. Ithi bagcotshwa bami ithi ngithembe nina. Amen. Ithi ithemba lami likini. Amen. Ithi lebandla lingaka nje yini. Amen. Kusho inkosi yamakhosi kithi usikhukhumana sibantu siyathanda kanti siyabona ezulwini sihlupheka kangaka
kanti uzibini siyabo manazaretha asinadelile mkhulu uNkulunkulu iyasithanda inkosi yazimizi manazaretha ngoba ike sikhuthaze sophelelwa ithemba ilikuvusa uvuke thina kade sasifa sivuka njengamadanga abantu kodwa naku la sikole ngayo inkosi enkulu yamanazaretha bantwana basezibini ukhokheli yacela mntanami ngicela leli bandla okuliphethe kahle izolo ngoba namhlanje sekunamhlanje uqathe kahle njengayizolo kanti yabantu ya ubambe kahle njengayizolo ubone umkhokheli ngathi esizinca ngayo angazi ngesizulu kuthiwa umuntu mayezinca ngomuntu yabona mfowethu ubone umkhokheli esiziqhenya ngayo nathi ya siyazinca lentana sekhaya ngawo ungabona nje hayi siyazinca kakhulu ngiyabongela le bandla la ekhaya asithi masifikile nangifikile nje mina ngiyibone ngijabule kakhulu iyamthanda futhi umkhokheli wayo hayi mama angifuni kunyala ngithi nizenze kanjena cha nina nenza kahle ngoba sami ngivu umkhokheli complaina ngani phela mina ngijaje ikhulu elashiya ngoMerethe bonke abakhokheli abalethulu lomhlaba bangelizwe bashiya lisawa osomamkwayo ebamkwayo usala begila bekwenza yonke into ababenzayo kodwa akabe ukhonzisha ngalo manje ubhuquzise uvuke mina ngikhonzisha ngoba ngenza into engayitshelwa womama nayo ke mntakwethu uma ubhuquze ukunje ukhonzisha ya ngoba isasa naziba thina namhlanje nasibona okwanamhlanje kodwa kusekuhle okwanamhlanje sisakubona abantwana basezibili mina ngisakubona ngisakubona namhlanje kodwa ngiyobuya futhi bafowethu mina ngiyobuya nashintsha nje abantu abamenza okunye ngiyobuya umuntu ngempela ya kodwa-ke sesibongileke mzomhle siyabonga mzomhle wasesandla leso sibonga bonke osokwenziwe phakathi kwale khaya ungathi kunganda-ke ngosibili esikubonayo nabakhokheli nabo khuthalani bantu ababo niwenzele umsebenzi ngoba uyadingeka empilweni ngomsebenzi uphila ungasaphili uyadingeka asisebenze nje kakhulu ngiyibona ngathi ngenza namagruphana ngiyothi ngiyazenza enzani nje impela nikhuthalana angithathe uyabona ukuthi ngesinye isikhathi ngoba ngizocela kubaphathi bethu ukuthi abakhokheli nje bazongifokela
ukhuluma ngami mngani wami. Uma ngicabanga ngithi angikhulume ngoba umngani wami. Umngani wami wasendulo. Umngani wami esisuka kude. Ngibonela ukuthi kufike lolu suku umkhokheli. Ushemba kukhumbula ukwenzela kusesenyameni. Ngoba wawa ngemoto kwafanele kuphela ushemba wathi awukawenzi lo msebenzi. Awuzokwenziwa usekhini ukwenza ufuna ukwenza ukuphila. Ngalokho mfowethu akuningi asizokubhala ngoba kunasidingo. Futhi asizokukhuluma ngoba kunamsebenzi. Kodwa sibonga ushembe ukuthi indawo ekuhambeni esikhambe sesizafika la namhlanje. Lento ubuyicabanga iminyaka ukuthi shambe kambe mawungikhumbula ngingadlulanga lapha. Kodwa sekuphana ndazi ngiyobona yini. Ngoba ukashemba kusummarize waNazaretha. Okashembe eqondile. Ngiyabongela ke mfowethu. Ngicela ukuyichaza ngoba akekho ongangazi la ekhaya. Mamtshalo wakwaNdlovu eRustenburg. Ithempeli kodwa inhlala kahle. Manje sokwakho uqala mamkhona wathi inhlala kahle. Ithempeli inhlala kahle. Bangcwele ukukholwa kushembe kuyinto enhle kumnandi. Futhi uma ngazi ukuhlusheka uhluphe kuleli bandla ugcotshiwe. Akaphelele ukugcotshwa kwakho. Ngakho ngithi Ntombi yangakithi nasekhaya sisuka ndawonye Mthuba. Nasegoli futhi safike saxoshana. Noma kukhona kodwa sinesilala esikhona namhlanje. Ngithi mkhokhele ngathi umuntu washembe ngakukhumbula. Noma wena ukuphikisa nenhliziyo uthi akufanele manje. Ngoba sekwenziwe. Sitheliwe futhi nyongo. Noma ungathi mina ngisagezwa. Yiyo le uye lebafanele athelwe ngayo. Bekungeke kwenzeke uma bekungafanele. Kwenzeke ngoba bekufanele. Isho ukuthi ke bantakwethu sibonga noNkulunkulu esithwalile. Sisuka kumagquma nemimango waze safika noma sesifike embasitela shembe uzosithwala. Ngoba sesiyasaba ukuhamba ngeyimoto singamanazwa namhlanje. Kube kumele inyawo uyahamba bezihamba ngenyawo. Ngoba ziyasilimaza ngoNazaretha. Mfuthi mkhokheli uNkulunkulu washembe nomndeni waSibiya. Nowakini emancwangeni. Sibonga ukuthi usuzowavumelana ukuthi akwenzeke lokho. Ngalokho mfowethu sithi uNkulunkulu washembe ungaziboni. Ungabi ngcono kunaba. Yenza ngathi thina singcono kunawe. Ngoba ezinye indaba kaShembe zingazenzeka kuwe ukuthi kwenzeke ngoba bewungcono. Kanti akunjalo bantakwethu. uNkulunkulu wasekuphakamela oswenza kuzo zonke imfula nemfundane eswela kuwe. Bese ngibongela isandla nezo siyabongela bafowethu. Ukuthi nikwenze kwenzeka. Kuningi besingakhuluma ngani. Kuningi bengakusho ngani. Kodwa hayi namhlanje usuku lwamamncwangu. Amen. Njengoba usuku lwamamncwangu nje ake siphathe kahle azajabule ngathi. Athi noma sibheke nina ngiphathela kahle umsebenzi wami. Bafowethu nobaba bakumkhabela siyabonga baba. Siyabonga mfowethu inhliziyo onayo ungayimbone umuntu ngoba ngeke ayibuyise. Uyazi uxoxa umfelokazi kuyinto enkulu kabi. Sezahlushwa thina eGoli singabafelokazi bekwazi abayeni bekwazi amadoda ethu. Basikhabisa kwebhola. Ngiyayibuza ukuba ngasho kube ngasho ukuba ngabe ngikuphi ngabe ngisaphila yini. Sasinawo le ntombazana. Sehla senyuka. Angikhuluma ngivusa amanxeba kodwa ngithi ukubekezela zala iphumelele. Uqoqa umfelokazi kwanoqoqa intandane. Kuyisibusiso kushena. Lo mfelokazi waSibiya mkhabela ungashishi mfethu ngelinye ilanga. Ulokhu usoqa. Kusoqa ngoba ngiyakhuluma kodwa namhlanje usuka amancane. Ake ngibe kulo inkosi musebenzile. Amen.
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yamaNazaretha. Ngokukhulu ukuphuthuma isikhathi bantwana basezulwini. Ngoba umsebenzi ngidonswa ngendlebe ukuthi mkhulu kakhulu isikhathi sibaleka ngathi khona osifushayo. Ake ngizisho bantwana benkosi. Kwaba sivakashele ukuze bazi ukuthi makonakala koneba ayibonkosi. Ngoba sibiya mina khona lapha ekhaya size lapha emshadweni omuhle nomnandi. Amen. Nginezi khulumi zami ezizoba mbili kuphela. Ngizocela ukuzipha nazo singasinye ukukhuluma imizuzu ezoba ngaphansi kweyishumi okungezudlulela lapho ebese emva kwazo songena enkonzweni enkulu okuyiyona mhlawumbe encathi silangazele kakhulu ayibonkosi. Kuzoba umama ozoqala masithole okhulumela ibandla lalapha ekhaya akasitshela ukuthi njengoba sihleli kanjena bazizwa kanjani nje, athina ama feelings, ithini imizwa, ithini injabulo, kukuthakathe kanjani abonke uNkulunkulu. Ngiyacela ukumupha leli thuba nangumbhobho, cela ngiphakamisele isandla ngifike kuye. Mama Sithole. Uma engekho ngicela ukufaka engimbona eduze kwami. Umalanda umuntu osekhishini sihamba isikhathi. Usinisebele wakhetha mina. Ngumkhokheli. Zithi ngothoku zasesandaleso. Umkhokheli wethu nabantwana benkosi. Hey, asifune nokubheka ukuthi siphuma ke. Kodwa namhlanje sifaka umkhokheli ezulwini. Ngumkhokheli. Sicela ngisho amatokonye. Ngisho into ebichazanisa amadolo, ngisho igulo ebezifikela. Namhlanje sicela zibe nomgodo ngenamkhawulo. Mama usikhombe ebuhleni wasikhomba unyazi lwezulu. Ngisho sisesifungweni mama usikhomba ushembu unyazi lwezulu. Noma sisethembelini umama usikhomba ushembu unyazi lwezulu. Bantwana benkosi umama ngisho ngabe kuthiwa u14 usifundisa ukuthi indizakhe kanjani akaze asicele obunye. Ngisho uthi umnikeza umnikelo uthi mama ngicela uthenge usweet athi uyangithenga yini. Angifuni uyangithenga ngale mali yakho. Cha mama ukhokhele neze thuphuza amanzi athi mama into afuna ukutshela yona umama uyakutshela nje uqonde ukuthi ngokuze kuwe akaphikiyeli ngisethembelini. Ngeke thatha inkonzo bese kuvula ipage lakho uthi ingaze ngalala kujanje namhlanje. Siyabonga mama sicela ukuphe isikhathi kahle. Asisokole bantwana benkosi. Umama unesibusiso ngisho ngabe thoma kodwa sifikayo. Uma unosizi indlozi kamama ngazenze njani ivele ithi uma kodwa thina akahlabelele uke wakwenza several times ngathi 14 athi uma kodwa thina akahlabelele isalelele uma kodwa thina avale uma kodwa thina akungeke ufune iBhayibheli linga 14 kanti lo makodwa unomthwalo kodwa akamtsheli mama ngikhokheli. Siyacela mama ngikhokheli lo ndlozi yakho eyathunywa ufunya uthiko lamakhosazana ngolesine uzophothama ngomsombuluko lwathi lodezela unathi isandla nezwe lofika unyazi lwezulu 2015 lwathi lodezela unathi la isandla nezwe. Siyacela lo ndlozi size singayiqululi bakhosikazi
Sithi mase sijabulisa isonto samakhosikazi. Sithi asothi masixoxela nje bantwana benkosi, sisuthi noma sijabule. Bese makhona isiphambukayo siyayikhuzana sithi asothi uManqwango singasho ukuthi umkhokheli ngoba sikwazi lomlilo wabekwa. Ngoma isengena hayi siumfuno ongenisayo kodwa akaze simshayele igodo. Nkosi senizwile. Siyathanda ngomkhokheli. Sicela umelo lutho nyazinto ezulu. Amen. Kodwa ngizwa kahle. Ngoba kutshentshe kwenza ba. Kwenza ba. Lwathi akeze lapha ekhaya. Angifuni ukukhuluma kakhulu ukuze kuvuke into zokugula. Bamshumayeli. Cela ukunika ithuba baba. Ebese siphetha ezikhulumini sibone ukuthi uhlelo lwethu lesibuyisela kuphi baba. Ushtoze kuphela lo msebenzi. Siyabema safu wethu unani DJ ubaba Vangeli siyaphinda siyabingelela welcome bakhokheli bethu siyanithanda siyanibukela sandanezwe olwethu lwazi sizingane sazi ukuthi niyimpuphu yesaka lolonto iyonyazi siyabonga kakhulu ukufika kwenu ceba mfishane kodwa umuntu othanda ukulalelayo enze njengoba bakhokheli bethi kulomuzi bacela kube indawo yokusonta mama mkhokheli mamtshali ngiyabonga mama izeluleko uhambe enyathelweni zomkhokheli wala ekhaya bobaba bavangeli ngithi uma ngikhulume kabe ethempelini ngithi ngiyaphuma ngiyakhumula lapha ngimbone sezoguqa athi Mshumayeli awulalanga lembedeni lale phansi uthi cha ngilale embedeni athi pho ulimo olukhaya engane eManazaretha ngashele hamba babuyoxolisa umdala ke ngumkhokheli ngishiya ngo7 years uma wami njengoba umkhokheli wamthalesha ukuthi asingakhumbule emuva lo mcimbi ngabe kade wenziwa omama laba balanga emuva bangithuma ngonyaka ophelile bavangela umcimbi semthethweni ebuhleni ngafike ngabike enkosini ukuthi athi amakhosikazi asesandanezwe acela ukubonga umkhokheli athi ubaba mayixoshwe esontweni wathi akayomlinde esandanezwe wasikhipha ubaba isibusiso kwasetshenzwa ubaba kade sethemba lethu aphinda akhipha imbuzi amakhosikazi angisangena nawo mhla sihambisa iflag bathi sizobonga umkhokheli sicela ukumbonga kuNkulunkulu ngaphambi kokuba siyombonga ethempelini bangena nembuzi yabo bona mama masithole laba babuya ingane wathi baba inkosi nibusise sakhumbuzisa kubaba ukuthi mhla ka7 sicela ukuphelelisa umsebenzi wakhe amen ngifisa ukudlula koza kwethu wavangeli ngifisa ukudlula kwaShumayeli niyeza baShumayeli sengemukele amen kukhona imbuzi ekhishwa ibandla elithi liqhoyisa ngayo umkhokheli noma umShumayeli niyeza bakhokheli amen leyo mbuzi uyayidla inyongo yakho kukhona ungwengwe olusuka emehlweni kukhona isivalo
sengwenya esisuka emakhaleni kuwe. Uma usuwenzile lo msebenzi, umuntu uma ezonikela uyanyakaza umshumayeli kamoya, uzwe usizi lwakhe. Umuntu uma ebika ukufa usuwemukele, amakhala akho uzwa ukufa okumphethe, inhliziyo yakhe ikutshela ukuthi ithandaza uthini. Ubaluleke ngalo ndlela ke lo msebenzi namhlanje. Ngiyakhuthaza ke koza kwethu ukuthi abawusukumele, kukhona umehluko nesono. Masi umuntu uyasizwa sinuka iphunga laso. Uyabona inkukhu yasekuseni nasebusuku uma kusempondo zankomo kukhona iphunga elisawa lenkungu. Uma uzwa umuntu eza enuka leyo nto usuke enuka isono. Uma isibika wena hlala phansi umthandazise usigqibe isono sakhe sisuke. Uma suwemukele uyawezwa lawo maphunga kubantu osuku phambi kwakhe. Ngikhuluma ngento eyenzeka kimi. Umuntu nje mayibika usizo wakhe kunyakaza umshumayeli kimi ngaphakathi athi thandaza ukuthi cela umshenge ukuthi ngamsize kanjani. Nkosi usebenze amen. Tiwe ikala imhlali ongasititiwe ngiyabonga awamaningi ngiwasumelayo kubavangeli nakwibandla lonke nobudlelwano obungcwele ehleli nawo basehleli. Amen. Amen. Kodwa ke njengoba ngiguqile ngibongela amasosha asezulwini, isosha lesezulwini elingibongelayo. Amen. Amen. Mnkokheli uMamncane, ngizombongela nami ufike lolu suku sisadla hlambana. Uma abantu ungazange uhlushe kuleli bandla
usuke ungakafiki. Hayi, usuke ungakafiki. Ingakho khona igama lekuthi kukude kuphakameni. Amen. Ukhuluma ngendlela osuke uzoyihamba nendlela osuke uyihamba ukuthi uhambile cha uhambile umkhokheli asifuna ukubuyela emuva ke bahambile abakhokheli sibabuka phambi kwethu. Amen. Bagijima waze baqhamuka umuzi wasethemba lethu. Amen. Uma bebengahuzukanga abe lomuzi awuqhamukanga basebenza futhi nasemathempeleni esasibacela ukuthi bafike kuwo bafike basebenza. Ngizokhuluma nje isigabeke sodwa ukuthi ngithe yisotsha mhlawumbe uselibele sakhonzela ukuvula kwa-14 ithempeli lakithi bangumshumayeli khona esinqobile umvangeli umgilimbalo wahlelwa wathi awuvuli u-14 wayekhona umkhokheli mamncane nangunomkhokheli kaMaduka. Ibona babevula u-14 wasesinqobile wafika ishingishane zafika ishishi kodwa angingisho ukuthi ngiyabasola kodwa ngenzela ukuthi bamasosha. Amen. Sola kwebama namhlanje bamini namhlanje ingilo sephume eMpumalanga iyamukela namhlanje la eSandaneso. Amen. Namhlanje ingilo sephume eMpumalanga iyabikela ukuthi kuzofika lolu suku wagcineka emphefumulo wakhe. Ngiyacela-ke mkhokheli wala ekhaya mkhokheli mamncwa kungashintsha futhi njengoba sila ubazi abafowini laba namhlanje ohleli phambi kwabo abafowini odadewenu namhla uzohamba bayokuphelezela yilaba abafowini. Kodwa sicelayo sizocela ukuthi insuku zakho zande ungabi na umkhuhlane uzudonse ngesikhumba. Ngizokhuluma lelo gama ukuthi umkhokheli wasekhaya nomshumayeli wala ekhaya nebandla lala ekhaya nengilosi lala ekhaya ibabheke. Ngasikhuluma ngaba sitatshambi namhlanje uma iSandaneso ibingekho. Namhlanje siyatshatshamba njengoba le thempeli eliyiSandaneso lamela umsebenzi wonyasi kuze kube namhlanje. Amen. Kuloya nyaka loya washumayeli yabayodwa yahosta umhlangano waseGoli namaphethe iyodwa iSandaneso. Kwakuyilo mkhokheli nalo mshumayeli. Inhliziyo zenu shambakazi mbathathu anfihle naseyitheni. Mthabafowenu mshumayeli labo hleli onabo namhlanje. Mkhokheli odadewenu nabafowenu abakhokhelo nabo. Ibandla elihle ayothi mawuthi ushembe liphi ibandla mkhokheli ngelisa ufuni mawubheka ngemiphi bese ubona amakhosikazi la eSandaneso nabo bonke abavuma ngenhliziyo bathi umkhokheli wethu. Ngiyacela-ke lo msebenzi bangcwele ingilosi yaseMpumalanga. eMpumalanga kusebhodwe. Amen. Ehleni bokuphakama kwaManazaretha kuseMpumalanga lapho uShebo wathunywa khona. Ngiyacela-ke le ngilosi mkhokheli njengoba acela namakhosikazi seze ukuthi acelile amakhosikazi akhipha impahla yethu baba sizoba umkhokheli wethu uthi usiphena sihlala naye nansi impahla-ke ikhuluma into eyiningi. Siyacela-ke bavangeli bashumayeli bakhokheli bandla lale ekhaya kulo msebenzi uNkulunkulu usewuvulile ngoba uye ngaphandle kwakhe ngasikho la. Nempilo zethu asiyiphethe. Ingakho ngithi akadonswe ngesikhumba ngoba kuyenzeka ukuthi singenza lento namhlanje kusasa avuke ngasekho. Ngithi akadonswe ngesikhumba umkhokheli. Amen. Chitha izitha zalokukhona. Baningi abantu abangawuthanda unyasi. Siyababona bekho la namhlanje abangalithanda unyasi abekho la
manje singachithezi ibani abakhokheli bonyazi ngabe abakhokheli bomuntu niba abashumayeli bonyazi ngabe abashumayeli bomuntu. Amen. Kokheli inkosi ayikwandisele kwendule kulokho odlule kukho ikwelule kwenzeke kuhle empilweni yakho ney'ngane nasemzini wakhe ney'ngane zakho kwenzeke okuhle. Inkosi kusenekuzweni. Leli thuba sithathe usingaye namasekela akhe azomphelekezela kusazana kodwa isuku. Asithathe umamkhokheli uzohlala lapha nje isicepho sikamamkhokheli nabakhokheli ababili uzosibeka la ngoba thina sizoqhamuka lapha ezansi nendaba enkulu nempahla enkulu eloba inhliziyo zethu phezu kwawo lempahla enkulu. Ngicabanga ukuthi namhlanje uthando lwethu luzobe libhalwe phezu kwale mpahla enkulu esokuqhamuka nawo. Ukubaluleka kwalo msebenzi esingawo namhlanje nesikhathi esihlalele lapha okungesona esokudlala isikhathi sokuthi vele kwasokuqhamuka nawo lapha impahla. Ebese amakhosazana amahle asezula ingcwele ngizocela ngenzele umusa njengoba kusuke kunikelwa ngesabathi azosukuma ohlala ithunzi lapha ezansi ngoba nomuntu sizogida ofikela eshiya amanzi efrijini enza uNkulunkulu igwala ifriji ngoba nalento iphethe awuzekhona ukuzokhokhela kodwa uzonikela ukuthi ishabe dusesi. Sizogida la ongazi uzoba kanjani ekhaya kwakhe ngoba engasebenzi shemba ulimo. Siyabona amasiko. Bamba DJ. Amen, amen. Amen.
uma konke sehle kahle kanje ngizawucela ukuthi kulolu hlelo sivumelane ukuthi akayozalwa akaliphi kazakwethu size nempahla enkulu ngizocela ingayi kude kakhulu sonke isikhathi ziqala ukugida lapha nje kuleli tsheleni bazoqala ukugida la bawothi befika ku-cameraman usizi bawoqeda belohloza la bebheke lapha phezulu kuzobonakala ziphekwa yibini kuyovuthwa sekini kuqala zindala zombili wafa mntakwethu i-BP bakhokheli mfunisa-ke la ngakho-ke ngizocela njengamanje abakhokheli benkosi siqale ngabo beze khona la